Angaluso nangizofusela. Echa ngifusela nganjabulo nganasi. Ngoba ngiyenga lutho emhlezi phasi kasifana wami. Amsibe ngihlele kuwaphila. Hey, qacha sindaba ziningi lekhaya. Kodwa mfowethu. Barla raza. Yo ukube ngiphilile ngabe ngiyaphengula nyanga yami. Echa namhlanje ngihlele phasi kasifana wami. Angaluso lapho udlule khona. Konke namhlanje base bahamba bayaphinga. Yo shaya vusela ngibone. Kuyobe sibumba simnyama singakhona bafasi khona madoda ngoba ngashisona gcina mthe. Yeshata. Yo sona njama zamnyama namhlanje. Uzonyela lapha esitulweni nangasukuma. Kakhulu kusukuma ngenxa yamasimba hle. Kakhulu Ungaphuma inyalo sothi simuba lapho uyabanyela. Aphuma inyalo nalento yakahamba yayibeke. Yobe siyekele thina sigiye nganjabulo. Yobe bese siyabambisana kuba yini. Kuba yama nginalu. Hayi qacha ngomuntu.